awumhloniphani. Sizwe sikaZulu ngoba ngihlezi esihlalweni selembe la kwakuhlezi lona ilembe eleqama yamalembe. Isizwe nebutho likaZulu likhulu kakhulu, alikwazi ukuthi lingaphathwa umuntu oyedwa, kumele bebe babili. Lokhu ngikusho ngani ngoba kukhona isigaba la ebuthweni, ngoba nami ngimlapha nje inkosi yenu, nami ngiyibutho ngokwami, angikwazi ukuphaka ibutho ngingekho ebuthweni, ukuphaka impi ngingesile ibutho. Ingwe yamavesi iphuma kule ibutho isemabuthweni, inkunzi isematholeni. Nina besilo ngoba bemi kanjena nje bobabili, usuku olukhulu namhlanje esizweni ukuba sivale ikhasi longasekho umgilije, naye owayebambe lesi sikhundla esithwele kanzima. Kodwa sithe kulesi sigaba nalolu suku lwanamhlanje siphakamise ubaba uMhlongo nomntwana wakwaMinya ukuba bebambisane, ngoba khona isigaba la emabuthweni, ngoba ibutho elisondele kimina ngelabatwana namakhosi, bese kuba zicheme kanjalo. Uma kushawa amahawu la, uMhlongo akakwazi ukushaya amahawu amakhosi noma abatwana kodwa umntwana uyena okwazenze lo umsebenzi. Uthi uMhlongo uphinde amahawu abatwana jike simhlawulise thina manje ingakho ngimise izulu omnyama lokhu namhlanje. Ngicela ukuba nibamukele, ngiyababeka namhlanje ukuthi ibutho likaZulu selinawo manje umhlahlandlela nendlela eyaphambili kusuka eGoli kuze kuyoshaya kuso isifunda sethu KwaZulu-Natal la khona amabutho kaZulu. Ngicela ukuba ngibahalalisele namhlanje kulo msebenzi omkhulu nonzima kangaka nina besizwe. Indlovu emanceba ngekandaba engazi yekhothwa ngubani, ngoba zonke izindlovu ziyekhothwa ngabona na. Ilanga lisilahlile madoda kwela kithi kaZulu, lapho singenamgodi wokufasha, izolo isiphikile maceba singenasihlalo sokufika. Ngicela ukukhuza ibutho lekayini. Come on.